Ngikhulumele South Africa mfowethu. Ake ngithi bayede kulabafokazana bengeke ngadluli kulamakhosazana kuleza zinkumbi zamabhobhodlwane besingeke singakhuli sibethe isikhumba sale nyamazane uqale ngafuni ekhisha inyumbazane wazivulela intuba ngalobhobhojane wazibambela ukudla kwamaqalingane bese ethola isikhundla sebeqala ukuvuka umbhejazane uqala ukuzizwa ukuthi ngizinda sensizwa bengibagijimisa ngibenza igqila ngibashintsha amagiya ngisigila sibagila bathi giya welembe loqina kwavungama ulwandle lasekapa lizoshaka egiya angitshele magazi lezi ungasibamba kanjani sithukuze emqubeni masingaphuma kuyogobhoza igazi bonke bafuna indlamu bathi qukethe zomdabu igebe lakhafula kwabhodloka nama-eardrum imbongi nembongi ngiyofika ikhale emathonsi ngoba kwisigodi nesigodi ngifika ngibagubhela igodi bathi ngumgobe wejoni elabhokodela kwezoni ngathi ngigova igovu lathi igovu siyobohla amanyosi mangehla nensizwa ngihlale ngibuya ngihamba ngedwa nentombi zangibiza zithi uphi umahamba yedwa ngivela seyimamatheka ngihlafuna uvela behleka ngivezelwa amathanga noma ngicela ingqeke yamasela ngiyakusiza wendoda ungadlaleli kuleli sosha ngifika ngishisa induku bethi nangu umhlahleli kamoba uyabona ukusithoba ngaqala ngisalapha izilonda ngaze ngagogoda bathi ghost engakaze yapoka ufalo nevaka konke kuyomela buqamama mangibanjwa yindlala ngiphake kashaka nojama nginkinga ke baba mawukuthi kuboshwa ngegaba ngifika ngishaya umthetho ngiza kuwena engasafuni ingalo nathi asisebenzele izulu umthandazo unamandla kungani ngicela empunzini makuduma izulu lezandla uzulu onamandla ubephehla izulu ngezandla mase kuduma izulu kunemvula siyaphuma siyatshala besivuka ngeyibhebe ngapha sabilisa ingqeke othi uthatha igejo ubamba inkobe zomphako wendlela nangu nondlela ubenza itiyana lokugeza dlula ubamba igebe uthatha amandla inyathuka ikulindele ayasivume kodwa iqhawu umagawula mfethu washaya amakhanda kwathi akwaze kwawinkwethu nathula bhabhemu nizizwa sikhala enyameni kodwa kanginiyeke ngakhali ifele embelekweni asithuka ixegisa manje sekukuba nzulu phakamisa imbizo lethi inkezo sikhele phezulu uyakhumbula mkhulu buphuza isithethe sejuba nangokumzukulu esethi manje likhulu phela ijuba yazi angithanda umuntu umethe ngiyovinja ulwandle fake egagasini ngikhwela umkhumbi nginabasakazi azonda umthakatha gula zabe uswazi ngisika inqofu inqofu imonto emnyama njengezenzo zakhe ufile umuntu ufile usadikisa mnike nemshanguzo loyo ofuna into yokuphila ngoba ufile umuntu ufile usadikisa mnike nemshanguzo loyo ofuna into yokuphila ngidlamba baba yeah.